mangikhuluma ngobunzima ngikhuluma ngayo yonke into engaxakanisa empilweni. Ngicela ungayikhohlwa lento. Usathane empilweni yakho uyohleze efika ngomuntu osonta naye. Uyofika ngobani? uJesu wafika ngoPetro kuqala. Kodwa uJesu wakwazi ukubona ukuthi akuyena uPetro lo uSathane. Wathi suka Sathane. Wathi suka Sathane emva kwakho. Ngoba uyabona ukuthi uPetro lo umfundi wami, my number 1 disciple. Umfundi wami wokuqala lo ola enhlizweni yami. Kodwa uSathane wafika ngaye. Yazi ilula nje into yenza ningazwani ukuthi niyehluleka ukubona ukufika kaSathane. Nilimazana nodwa kanti akunina uSathane ofikile. Naba resignile baxoshwe uSathane kodwa bazi ukuthi baxoshwa osibani bani. Mayeqeda ukufika umuntu wesibili afika ngaye uJudas. uSathane kuyena uJudas. Ingakho uJudas wahluleka ukuhandlisha ipain yento asayenzile, wathatha intambo wayilengisa wathi ngcono ukufa kunalento ebengiyenzile ngoba uSathane wayesemsebenzisile wayeseyamlaxaza. So wonke umuntu la une responsibility yokuzicheck ukuthi uSathane akakasebenzi yini ngami. Une responsibility futhi yokuthi abheke lo muntu omkhinyabezayo ekholweni kwakhe ukuthi ngabe uyena noma uSathane. Funda ukureada ama actions kadadewenu nama actions kaSathane. Nazondana naqedana nodwa kanti akunina uSathane. Ngoba inkinga umlinde ngaphandle kanti uyangena nangaphakathi. uJesu waqala walingwa entabeni uSathane ongaphandle kwabalula. Kodwa kwakubhlungu mhla elingwa uSathane wangaphakathi. Uhambe naye wathi Jesu noma ikuphi la uyakhona mina ngiyokulandela. Wathi echaza ngokufa uJesu wathi weJesu ngiyakuza uthini kodwa mina ngithi lapho ofa khona. Wafika uSathane ngomuntu othe uJesu ngiubani, abantu bathi ngubani. Wakwazi ukumdescribe wamchaza, wabona isambulo esingabonwa abantu, wachaza izinto ezingakachazwa abantu benyama. Kodwa still uSathane wafika ngalowo muntu. Be careful ukuthi uSathane ufika ngobani. uSathane is a spirit. Naye mayefika usebenzisa imizimba yabantu. It's a confusing spirit. Is a destroying spirit. Is a stealing spirit. Kodwa uma efika ufika ngabantu abathize. Wena inkinga uzonda abantu awumzondi yena. Wena uxabana nabantu awuxabani naye. Kwala uPaul azama ukuyichaza lento athi asibambene nenyama negazi. Umsondelane umuntu osenyameni nosegazini. Umsondisa ukuthi understand ukuthi impi yakho akuyena umuntu osenyameni nosegazini. Nokuthakathayo uyasetshenziswa. Sibambene nemimoya. Sibambene nemimoya nababusi balelizwe controlling spirit. Kunama spirit nje adalelwe ukuthi afikele ukuthi wena ufele enhluphekweni afanishina ngabantu abathize abacindezelayo. Every time there is the opportunity ukuthi uye phezulu kunabantu abenza izinto ezikushonisa phansi. uSathane uyayibona ibreakthrough yakavela thuma umuntu akuhlebe udikile ushinda yes propheto. Kanti there is no prophecy without a prophetic place. Khona bahanjiswa ukuthi sekuyalunga la. Abekho namangibabheka inhliziyo yami babhlungu ngithi Nkosi yami. Abanye uSathane wafaka inzondo ukuthi bazonde mina, bazonde leadership, bazonde ama workers. Kanti uzonde impumelelo yakhe. Mbukeli wami ekhaya, umprofeti Magejageja uza ngamandla eMpumalanga province. La ayokhulula khona abantu enhluphekweni. Akhulula abantu ebuthakathi. Impi yethu ikumoya. Kodwa impi yethu ikumoya. Kanti izulu lihlanga empumelelo uyabizwa. Lutho. Yini lengaka enza uSathane asebenze ngayo uyanginyanyisa ngifuna nokumbheka. Qaphela ngenze ukuthi khona impendulo. Khona abantu ongakwazi ukubalalela kanti uyobalalela kanye kushintsha isimo sakho.
khona abantu ongabaphiwe kanti bayigift yasezulwini eza kuwena. Kwa-Israyeli inkosi uJesu afika khona bamrejecta kodwa washintsha waba inhloko yegumbi. What you reject, it may be happen, it contain your miracle. Kungenzeka lo muntu othi noma aqala iculo uthi angimpiwanga kanti izulu limphathise impendulo yakho. Kuyadepend ukuthi uSathane ufike kanjani. Mangabe omunye enza ongakuthandi mkhulekele ngoba kusiyena uzumtshele ukuthi mkhethwa ngiyabona ukuthi uyasetshenziswa. Akusiwena I refuse ukuzonda. Uthi mkhethwa I refuse ukungakhulumisi ngiyazi. Uma wafika ngophethu uSathane ukuthi uqala amaculo lamamkhiza kusho uSathane ngeke afike ngawo. Khona bazobhubha balinyazo wena la inkonzweni. Futhi make peace with it. Beze kimi bazo reporter bathi baba umamkhiza usilimasi. Balimaze ngempela futhi. Kodwa bengasiwena bekuSathane ehamba nawo. Khona abanye abalinyazwe yimina bamfuna uNkulunkulu banyezwe yimina namhlanje. Ngishumayela ngabalimaza ngoba uSathane wafika. Wasebenza ngami. Nawe even in your family khona abantu ongabafuni kanti sitha si behind. Ba no behind your downfall. Akusi umuntu kodwa isitha. Sibambene nemoya. Silwelani sodwa sibe sibambene nemoya. Impi yethu ayikho enyameni. Kodwa impi yethu ikumoya. They are controlling spirit. Kunemoya elawulayo. Kunabantu abalayo manje sabo silawula imimoya ethize. Mayifike ezandleni iya decide ukuthi enza ukuthi nokuthi khona kusekusasa ungasenamali. You taking poor wrong decisions. Khona imimoya ethi omunye makangena la angathi umuntu ashumayela amkhumula nquna kathandi, it's a controlling spirit, the spirit of lust. Siyam destroy simshonisa phansi. Kunezandla semimoya esidalela ukudonsa impilo yakho. Lalela, you are being monitored 24 hours. Mawuthandaza, you are being monitored. Uthi uthandaza kanjani uthi? You know mangabe uyikhoma. Khona imimoya egada iroster yakho ukuthi are you faithful in prayer now? Izela ukukhathaza ukuthi ungathandazi. Ingakathi uPaul khulekani ngesikhathi zonke, khulekani ningaphezi. Kunemoya nje egada iroster yakho yokuthandaza ithi okay sesiyamazi uthandaza kanje sizombamba ngesikhathi esithize. Yingakho akufanele ube nelanga eli1 lokuthandaza, kumele ube nesikhathi esisodwa sokuthandaza. Fana ukulinde ngo3 uqubuke ngo12. Athuthi ngo12 uqhamuke ngo1. Ngoba njengoba ucuphi alarm nayo ucuphi alarm ukuthi sizovimba kanjani. Daniel umthandazo wakho wezwakala ngelanga lokuqala kodwa ingelosi yasePeresi yavimba impendulo yakho. Kunemoya nje evimbe impendulo zakho. That is why you feel ilodi yokuthi sekufanele ngabe ureceiveile but awukaka receive. Ingakho uyacinga ukuthi ingcono ngozama kulo yamprofeti ngoba kulo akwenzeki. Kanti kuvinjwe kumoya. Akuvimbanga abantu. Kinga ubuka ngeso labantu. Kuvinjwe emoyeni. Fanele ngabe sekukhona. Ngesikhathi uphuma uyongena kulo mprofeti uyakulo uyaphuma uyongena kulo uyaphuma uyakuleli sonto Sathane uyahleka uyajabula. Lalelana uyama la uwathandaza ukhona. You don't change altars. Khona abantu abangaphumeleli bane back yama altars because prophet is an altar. A man of God is an altar. Phambanisa ithunga. Kule Sunday ukule nkonzo, kule Sunday uya kule yankonzo. Izithunywa ziyaxabana. Masiqale esithizwa ngamagejageja zithi wenza konke siyamnceda. Kuqhamuka izithunywa zakangema ziyavimba zithi hayi akaseyena wena this week ube la kuthina owethu. That is why iBhayibheli lithi uma umoya ombuso ukuvukela ungayishiya indawo yakho. Uhlala endaweni yakho. Uthi inkosi wangiletha la mayingakaboni uyozabone. Mayingakangiprophethi uyozangiprofethi. Aningizwa bakhethwa. Uthi mangakabi nakho ngizoba nakho kodwa ngisuke endaweni yami yokulinda. Uvuka umtshela uSathane athi hamba kule nkonzo uthi uyayelaya. I have a prophet. Lalela Daniel noma bethunjiwe bathi mabethandaza bathi amafastela wabheke eJerusalem
lasivela khona kwi-altar yethu. Babethandaza amawindi ebheke kwi-altar. Abathanga ngoba sikwisimo sithunjiwe asishintshe i-altar siyakhe khona la. But we have an altar. But is in the altar kuyakhanya noma kumnyama. Number 218, we have an altar. On the 2nd of October, come expecting a miracle at